se-absa mabalengwe bayayifuna bahafa ngike ngafonela mabalengwe zathi ingane sayothatha ngike ngafonela mabalengwe zathi ingane sayothatha imali yase-absa awuyazi ingoma nje yithi mabalengwe bayifuna abantu siyeke kanti ayiqhubeki hayi iyaqhubeka manje angithi asiyenzanga nobhuti ngapha siyi-practice apha besisika nje lijikayo ukuthi ingoma ezayo kithi ngazi masesiqilazeka phela abantu bebeqilaza lapho uthole ukuthi usuzoba ngokugqilazekile nje cha phela kukho kuyo vele ngiyashintsha mina kube ngoba-professor kube ngoba-professor ngisuke phezulu ngathi ngakhohlwa phela phezulu kwabhuti uzongani umfana ukhenge nje kamfoni umfana manje mfana kumgilaza eze nalabafana ozifuna uvela uphezulu baqhuba benethi inkomo agudla uzongani gilaza phela asivele sihambe sengomeni asivele sigijimeni sengomeni bakithi ngaphambi kokube khona abantu abagqilazayo angazi khona lona ikesi le-henisa ayisminof manje ngazi ngoba phela le-henisa ayisadaki-ke manje ukuthi kuzomiswa kanjani kodwa sivele sihambeni sengomeni uma ikhona ephuphele uma kuthi ayikho elungiswe njengamanje sizobuya size ngapha esizweni sikweleti